Asilungisi isivalo. Gogo, ungangithinti. Hey, ngicedile. Ngifuna ijele nambitha njenge-Coca-Cola. Uzoyenza? Kulula kakhulu. Ake sicale ukupheka. Ngifuna i-Coke. Okokuqala, lahla lokhu. Oh, kumnandi kakhulu. Wow, kuhle kakhulu. Awu, ngiyaxolisa bafethu. Iyeza. Cha, Mike! Oh, oh, ngitsholele. Ah! Awu, ngenze ngokwetshile. Manje sidinga ukufaka amaswidi ama-nerds ebotsheleni. Kusele kuphela ukuthela isirafu yombili emnandi. Njengoba uEmily ebefuna, ngokuqinisekile uzoyithanda. Ah, ngikudingi lokho. Mike, qaphela! Ah, ungitsholile. Awu, ngitsholele. Ngivala ibhodlela bese ngihlanganisa konke. Ngikuhlanganisa kahle. Kuphenduke kwaba kuhle kakhulu. UEmily uzoyithanda. Oh cha, ngonanyele ebhodleleni. Awoza! Wow! Ngilele phansi kodwa ngilungile. Kuhle kanjani? Wow, le jeli ibukeka yimanga. Yini engingayenza? Ngizokwenza ijeli ngoju kodwa anginabo. Ngiyazi izinyosi zami zenze uju oluningi. Ngokuqinisekile ngeke zikhononde ngokungipha oluthile. Nanti-ke nendlu yezinyosi. Sanibonani bathandekayo bami. Oh, yekani ukundiza phezu kwekhanda lami. Ngize ukuzothatha uju kini. Kulungile? Kuhle? Ngokuqinisekile lwanele mina. Bye bye. Oh, ngibuyile futhi angiyedwa nginyoju. Oh cha, ziningi kakhulu izinyosi gogo. Ngizothatha uju ngespathula khona manje. Kuhle, ngcwephodleleni. Oh, ubani lo omemezayo? Kwenzekani? Oh, awu. Ngilethe izinyosi nami kodwa kulungile lokho. Manje sekunokuthula nokuzola. Sengivele ngiligcwalise ibhodlela ngoju. Singalivala bese sithumela konke efrijini. Kuyeke kukandise futhi kuphole. Mina ngokuqinisekile nginombono ongono kakhulu. Ngizothatha i-Coke ngizenzele ijeli ngayo. Ngizofaka i-Coca-Cola, amanye ama-marmalade, nikolide elinkane. Lokhu ngeke nje kube mnandi, kodwa kuzoba kuhle ngendlela emangalisayo. Manje sidinga ukuhlanganisa konke. Ngikuhlanganisa ndawonye. Ngithela konke ephodleleni le-Coca-Cola elingenalutho. Ah, ijeli yekolide enhle kangaka. Ngithele konke. Ngisusa ifaneli. Kuhle lokho. Cha, Mike, lokhu kubi kakhulu. Futhi manje ngidinga ukuqandisa konke lokhu. I-nitrogen ewuketshezi yenkane iqandisa konke ngokushesha okukhulu. Wow, Mike, bheka umlingo. Kuhle kakhulu, chef. Ngicishe ngakholwa ngejeli yami yoju. Kwenze ngono lokho. Wu, kukanda kankane, ungakuzama. Kuhle, ngizozama le jeli khona manje. Ibukeka imnandi kakhulu. Futhi isephodleleni lebere. Wow, kumnandi. Futhi yini lapha? Kubukeka njengomlingo. Ingabe igolide langempela lelo? Ngidinga ukulizama. Wow, linambitheka njenge-Coca-Cola. Ilokho ebengikufuna. Wow, kuhle. Lena ijele namaswidi ama-nerds. Kufanele ibe mnandi kakhulu. Imnandi ngendlela emangalisayo. Ngizogwinya ulimi lwami. Unkopile. Yini ngempela? Kuhle kakhulu. Hey, gogo, ungangena endleleni. Manje ngifuna ama-pancake. Bheka lo mdwebo omuhle. kuphela. Ngizobe ngilindile. Kulula kakhulu lokho. Ngizothela inhlama enemibala epanini. Ngifuna ukwenza ama-pancake amancane ngesimo samabere. Azoba nemibala, amancane futhi amahle. Gogo, ungazingeli. Ngeke ukwazi ukuthinta. Ngibe nombono. Ngizopheka ama-pancake amahle kakhulu. Mina no-Emily sinenja igama layo linguChloe. Ngizodweba i-pancake ngesimo senja yethu. Kuzoba kuhle kakhulu. Ngidweba umuka ngenhlama emnyama bese ngigcwalisa konke ngombala othile. Lokhu kuyasebenza. U-Emily uzojabula kakhulu lapho ebona i-pancake lami. Imininingwane ethile. Wow! Ake siphendule konke. Ngah, ngicishe ngaliwisa. Gogo, yini? Ngidinga ukukha imifino engadini yami yemifino. Izankante nezukhini. Sengikhona kakade, ningilahlekelwe angithi. Imifino emisha ngiqoyevela engadini. Ake sikukaye konke. Ngizokwenza ama-pancake nezankante nezukhini. Ngifake ufulawa namakanda ambalwa. Ubisi oluncane kunjalo. Kusele ukuhlanganisa konke ngosizo lwe-whisk. Sicishe safika lapho. Inhlama enhle kakhulu. Ngifaka epanini lokuthosa bese ngiyaphendula. Mike, uyafuna ukukuzama? Ugh, kuyanyanyisa. Ngibeka konke epuletini nokhilimu omuntshu. Kumnandi kakhulu. Imifino ethile phezulu. Nikabangani? Ngimzwela u-Emily omncane. Isikhathi sokuthi ngisuse ama-pancake amamancane epanini, ngibeke konke epuletini. Oh, ijamu le-strawberry. Kuyamangalisa. Ngithela ezindlebeni zepuleti. Ngingumpheki oyingcweti. Emily, woza! Sesilungile! Wonke ama-pancake alungile. Akamele futhi ayamnandi. Oh, yini leyo? Kuyanyanyisa kanjani? Ew! Futhi yini lapha? Lawa ama-pancake amancane abukeka emuhle. Ake sizame elilodwa. Kumnandi! Futhi yini lapha? Oh, inja yethu Chloe! Futhi le pancake limnandi ngendlela emangalisayo. Mike, lokhu kuhle ngempela. Yahoo! Ngingobile futhi. Ngiyabonga dadewethu omncane. Ngifuna ibhaka ngalesi sikhathi. Uzongiphekela yona? Kuhle, ngilindile. Ugh, inyama egayiwe kuyanyanyisa kanjani? Angifuni ukuyithinta kodwa kufanele. Hayike, uhle. Manje, ispatula. Bheka gogo. Oh! Ah, bengiseduze kakhulu, kodwa kubukeka kukubi kakhulu. Uyazi ukuthi yini? Ngizokwenzela u-Emily ibhaka emnandi. Ngidinga iNutella nesipuni. Ngijoba iNutella kubanisi. Yum! Ukuze ngikugcwalise, ngizosebenzisa ama-marshmallow. Isikhathi sokuthi nami ngenze ibhaka. Yini? Ngizokhombisa ikilasi eliphezulu. Okuhle lokho. Yeka umuntu ozigqajayo. Manje senza i-cutlet siyayithosa. Oh, ngikhathele kancane. Oh, ungalali. Sidinga ukukeda ibhaka. Ngiqinisekile. Oh, mzukulu. Uyakubona lokho? Ngithosa ama-marshmallow. Ngifuna anzibilike. Ngifaka i-marmalade encane bese voila! Oh, nkosi yami, Mike. Ah, kuhle uthi u-Emily unami, umpheki oyingcweti, ozofeka noma isiphi isidlo asifunayo. Oh, le bacon, i-ketchup encane, kunjalo. Ikabunga le lettuce ne-cutlet phezulu. Ushizi, utamatisi, uanyisi ne-bacon. Kunjalo. Ngizokuphinda isikhathi ezimbalwa. Kuzoba mnandi ngendlela emangalisayo. Kulungile. Wow, yeka ibhaka enkulu. Kunjalo, isikhathi sokuthi ngiqede ukupheka ibhaka yami. Let's go! Ngifaka imifino ethile. Oh, amakhamba ngizenzele wona ngokwami, utamatisi namasoso athile. Ndisibekela ngebhanisi. Ake sikhathanisa amabhaka manje. Oh, eyakho isaphezulu, kodwa eyami inamtheka kangcono. Gogo, ungakhathazeki. Konke kulawulekile. Bengidinga nje ungicibilikisi jelly. Emily, izame. Ready. Uhawu, leyo ibhaga inkulu kakhulu. Ngidinga ukuyizama. Ayilingani ngisho nasemlonyeni wami, kodwa imnandi ngempela. Ngithandile. Futhi yini esinayo lapha? Ibhaga enkulu nayo. Hey! Awu, konke kuwile. Siyaqhubeka. Kubukeka kungavamile. Angikaze ngidle into enjengale ngaphambilini. Ibhaka emnandi. Kuhle. Ngiyawuthanda lo mbono. Hayi ke, owinile ngu Chef. Oh, ngiyabonga Emily.